Uphi? Oh, siyabonga. Ngakho-ke konke from January to June, cela nize ngaphambili. Ngiyangicela, cela nikhiphe naloko kuncane lokuthi kothi uzawujikela ngalo isibhamu siphuma la namhlanje, akuthi inkosi yakulala, because you need to provoke your God. Ezinye izinto prophetically, you need to provoke God, umtshele ukuthi le mali bengithi ngiyothenga isinkwa sabantwana ekuseni kusasa, kodwa namhlanje ngiyilethe kuwe ngoba ngiyazi ukuthi wena ngelinye ilanga uyongidilivela ibe ekhaya. Asibeni ne-hope, asibeni ne-faith, asibeni ne-belief. Ungaveli ulethe imali yakho uthi ngoba ngizawuthini, ngoba mabuza sebathe siyilethe. Akuyithathe le mali, uthi noma uletha la, uthi, "Nkosi, ngilethe endlini yakho, ngicela ngisebenzele nalapho kuvaleke khona, ngicela kuvuleke." Ngizocela ingoma.